أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ukuthula makube kini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini. Nomusa nezibusiso zika Allah umdali wethu sonke, umdala weyinsuku, umenzi weinto zonke, umdali wezulu nomhlaba, kube nani nonke. Bafowethu nodadewethu ma-Afrika mahle. Kunabantu abangibuzile ukuthi Shandu, nithi nina masulumane iQuran iyona kuphela amazwi kaMdali kaNkulunkulu. Nisho njalo nina masulumane? Yebo mfowethu sisho njalo, yebo dadewethu sisho njalo, yebo ma-Afrika sisho njalo. Kodwa lokho akuphumi kithi. Akusiyithi esikhulumela iQuran. U-Allah qobo lwakhe yena uyazikhulumela kuQuran. Lalela ukuthi u-Allah uthini. Uthi afala yatadabbaruna al-Quran. Subhanallah. Kungani ningadlinzi? Anidlinzi ngeQuran, anijuli. Manifunda iQuran nifunda nje sengathi nje amazwi kanoma ubani. Umdali ke manje uphendula lo mbuzo lo ningibuza wona ukuthi kungani sithi iQuran iyo yodwa amazwi kaMdali. Umdali uyayiphendulela yena ngoba phela iQuran amazwi akhe. Nawe wena othi iBhayibheli amazwi kaNkulunkulu, lethi verse phela eshoyo ukuthi iBhayibheli amazwi kaNkulunkulu. Thina sithi iQuran yonke usuke eqaleni uyofika ekugcineni amazwi kaNkulunkulu. Nawe wena othi iBhayibheli lonke lingamazwi kaNkulunkulu, othi iBhayibheli lonke lingcwele. Yebo libhaliwe ukuthi lingcwele, kodwa kuyiqiniso kangakanani lokho? Namhlanje ke siyakuprovela ukuthi ngempela iQuran ingamazwi kaMdali. Lalela ukuthi uMdali uthini. Uthi walau kana min indi ghayri llahi. Uma ngabe le Quran ibingaveli ku-Allah, ibiphuma kubantu, bekuyimicabango yabantu, noma bekuyimbono yabantu, noma bekuyimbhalo nje ebhalwe abantu ade becabanga behleli, ama-methods wabantu, imbono yabantu. Uthi Allah ukube bekunjalo lawajadu fihi, subhanallah, Allahu akbar, bebezothola kuyona, Allahu akbar, ikhtilafan kathira, ukuphikisana okuningi, lot of contradictions. Ukube le Quran ibingaveli ku-Allah, kusho yena umdali. Ukube le Quran ibingaveli ku-Allah, ubuzothi mangabe uyayifunda phakathi kuyo uthole lot of contradictions, uthole ukuphikisana okuningi. La ithi ngaphi yakuphikisa, la ithi ngaphi yakuphikisa, la ithi ngaphi yakuphikisa. Umdali ophosa leyo nselele leyo akusuumbatha bakithi. Anguphindele futhi. Afala yatadabbaruna al-Quran. Kabazindli, kabajuli, kabacabang deep, bajule ngeQuran. Subhanallah. Then Allah uthini, waman walau kana min indi ghayrillah. Uma ngabe le Quran le ibingaphumi ku-Allah, ibiphuma kunoma ubani ngaphandle ka-Allah, lawazadu fihi, benizothola kuyo
benizothola kuyo phakathi kuyo ini ikhtilafan kathira. Ikhtilafan kathira, ukuphikisana okuningi. Siyakuprova ke manje lokho eBhayibhelini ukuthi kungani sithi iBhayibheli aliwona amazwi kaNkuluNkulu. Yebo, akhona amazwi kaNkuluNkulu eBhayibhelini, kodwa axutshiwe. Asexutshiwe nemicabango yabantu, nenzwabethi, neintatheli konke nehistory khona lapho kuxutshiwe nje inxube evanga nje eBhayibhelini. Inzukazi Keyi eyabona ubaba ayandamsweli wathi hayi sihlangane nenzukazi Keyi. iBhayibheli bafowethu yinzukazi Keyi, akuwona amazwi kaNkuluNkulu lonke. iBhayibheli lihlukene kawu-4. Khona amazwi kaNkuluNkulu, khona iziprofethi okuwamazwi abaprofethi, khona amanga eBhayibhelini, akhona inqwaba amanga. Amavideo amaningi senginipruvele ngamanga seBhayibhelini. Bese kuba khona inzwabethi, umuntu othi angangekho, angizange ngibone, ngizwe ukuthiwa khona eBhayibhelini. So manje ngizoninikeza nje amavesi, angeke nginifundele ngoba angifuni ukuthi kudleke isikhathi. Nginikeza ama-contradictions eBhayibhelini, izinto eziphikisanayo eziwubufakazi bokuthi iBhayibheli aliwona amazwi kaNkuluNkulu lonke. Angisho ukuthi awekho, akhona amazwi kaNkuluNkulu, kodwa aliwona amazwi kaNkuluNkulu lonke. UZulu Allah utheni? Uthe mangabe kuwamazwi kaNkuluNkulu angeke uyithole into eyiphikisanayo, iQuran leyo, kodwa iBhayibheli vice versa. Lalela-ke. Incwadi kaThimothi wokuqala isahluko 5 ivesi 23 iphikisana nencwadi kaLuka 1 verse 15. Right. Bese uya kwiziKronike zesibili isahluko 36 ivesi 9 iphikisana namakhosi esibili, 2 Kings chapter 24 verse 8, isahluko 24 verse 8. Bese uya kuMatthew 10 ivesi 10 iphikisana noMarko 6 verse 8. Bese uya kuSamuel wesibili isahluko 24 ivesi 13 iphikisana neziKronike zokuqala isahluko 21 ivesi 11. Bese uya kuNumeri, Numbers 4 verse 3 iphikisana noNumbers 8 verse 24, noNumeri 8 verse 24. Bese uya kuMarko 16 verse 2 iphikisana noJohn 20 verse 1. Bese uya kuLuka 23 verse 26 iphikisana noJohn 19 verse 16. Nabo-ke bafowethu ubufakazi obugcwele ukuthi iBhayibheli aliwona amazwi kaNkuluNkulu lonke. Lo othi iBhayibheli lingamazwi kaNkuluNkulu ungumqambi manga. iBhayibheli eliwufakazi waloko. Sengathi umdali-ke bafowethu angasivula ingqondo, asivula amehlo, silibone iqiniso njengoba linjalo, siphume ebumnyameni sohambe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.